Ngibingelele egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Igama lami nguSabelo wakwaMdlalose ebandleni likaKristu elisendaweni yaseRoodepoort eWitpoortjie. Singena ke esihlokweni esimnandi la sibuka khona umshado. Isihloko sezifundo zethu esizongena kuzo zimayelana nomshado ngokufundiswa kwezwi likaNkulunkulu. Sizothola ke izihloko ezahlukahlukene la sibuka umshado. Lesi sifundo noma lezi zifundo zibhekiswe kakhulu kumaKristu, kakhulukazi labo abafisa ukushada, abasha nalabo futhi abafisa ukukhuthaza umshado wabo ukuba ube muhle njengalokhu uNkulunkulu efisile ukuthi zonke izinto azakhile uNkulunkulu zibe zinhle zimthokozise esezulwini. So izihloko ke sizoyibuka kulesi sifundo esokuqala ke songena kuso. Sifuna ukwazi ukuthi masikhuluma ngomshado suke sikhuluma ngani. What is marriage? Uyini umshado? Sizobuka futhi ukuthi kulesihloko sokuqala obani abavumelekile ukushada. Sifuna ukuqonda ukuthi uNkulunkulu uvumela obani ukuba bashade bangene emshadweni. Isifundo ke sizayo solandela sesibili sizobuka lana ke izathu ezinhle nezathu ezimbi zokungena emshadweni. Siphinde futhi sibuke isihloko sesithathu la sizobe sibuka khona ukuthi uma usofisa ukushada ke uzilungisela kanjani ukuba ungene emshadweni. La sizothinta kakhulu izinto ezibhekane nabantu abasha ngoba esikhathini esiningi ibona abafisa ukungena emshadweni. Isihloko sesine la sizobuka khona impilo engcwele emshadweni, impilo engcwele emshadweni. Then kwisifundo ke sesihlanu, topic number 5, sizobuka la uthando emshadweni ukuthi sisemshadweni uNkulunkulu ufisa ukuba siphile kanjani nokuthi uNkulunkulu uthe sizobuka la ukuthi uNkulunkulu uthe siphile ngothando emshadweni. Isihloko kwesokugcina la sizobe sesibuka ke topic number 6 la sobe sibuka ke ukusebenzisana kwesilisa nowesifazane emshadweni. Yizo ke izihloko ezizothi sibuka la umshado ngokufundiswa yizwi likaNkulunkulu. Kumqoka ke singakangeni kulesi sihloko somshado ukuthi siqonde izinto ezimbili. Esokuqala, iphuzu lokuqala, njengebandla likaKristu sithobela uKristu, sithobela amazwi kaKristu, sihamba ngokwezwi likaKristu. UmKristu ke noma ibandla likaKristu alilaleli amazwi omunye ngaphandle kwezwi likaKristu. So uma uPetro ekhuluma nabazalwane kuncwadi yokuqala kaPetro chapter 4 verse 11 uthi la uma umuntu ekhuluma makakhulume njengalokhu izwi likaNkulunkulu lisho. Uma umuntu enza noma ekhonza makakhonze ngamandla uNkulunkulu amnikeze wona. Bese ethi ke egcineni ukuze udumo libuyele kuNkulunkulu. So abantu bakaNkulunkulu ke benza zonke into zabo ebandleni, empilweni yabo, bakwenza konke lokho beqhutshwa noma bethobela izwi likaNkulunkulu. Uma uPawula ekhuluma nebandla lase eKolose ebazisa ngokubaleka kokuthobela uNkulunkulu, uthi ke konke ke sikwenzayo uthini la kwabaseKolose uchapter sibuka la uchapter 3 uverse 17 uthi ke la konke enikwenzayo noma ngokwezwi noma ngokomsebenzi kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. Uma ethi uPawula sikwenze konke egameni likaKristu, ngamanye amazwi sikwenze konke egunyeni
noma ekunikezweni igunya noma ekuthokoziseni ubani uNkulunkulu. Uthi konke-ke la noma sisebandleni noma sisekhaya. So lesi sifundo, lezi zifundo esithintayo zomshado zibhekise kakhulu kumaKristu. Yebo, wena ongakholwa ongakabi umKristu nawe ungabhenefitha kulezi zifundo. Kodwa-ke sibheke umntwana kaNkulunkulu ofuna ukuthokozisa uNkulunkulu esigabeni somshado. Asihambi ngemiqondo yabantu, sihamba kodwa ngomqondo kabani? KaKristu. Konke sizokwenza sizothobela izwi likaNkulunkulu. So kumqoka-ke lokho uma singalesi sifundo sizobuka ukuthi konke sokuthinta sothinta izwi likaNkulunkulu. Yebo, kuzoba khona iziluleko ezingathintwa la mayelana nomshado, kodwa okubalekile wena mntana kaNkulunkulu noma wena ofuna ukuthokozisa uNkulunkulu, fanele ubheke ukuthi uNkulunkulu lokho njengoba ngikhuluma okushile na, uhlolisise izwi likaNkulunkulu. Abazalwane base eBereya masifunda incwadi yezenzo 17 uverse 11, uma uPaula beshumayela ivangeli njengoba uNkulunkulu ngoKristu Jesu wayithumela ukuthi lihanjiswe ivangeli, lihanjiswe lishunyayele ivangeli. Uma oPaula befika endaweni yaseBereya beshumayela ivangeli, uverse 11 lithi-ke labo-ke babe bahle kunabaseThesalonika, balamukela izwi ngenkulu intokozo. Lithi futhi lapho bahlolisisa imihla ngemihla lokho kushiwo uPaula. So kusifundisana ukuthi amaKristu, abantu bakaNkulunkulu, fanele bahlolisise into ekhulunywayo, fanele bahlolisise lokho kushiwo uNkulunkulu ukuthi kubuya ezwini na. Uma kubuya ezwini fanele sikuthobele, fanele sikulalele, ngoba thina esiphendukile saba amaKristu sifisa ukulalela ubani? uNkulunkulu, sifuna ukumthokozisa. So kumqoka-ke ukuthi masithinta indaba leyo umshado, uNkulunkulu fanele sizwe ukuthi uthini. Ingakho isihloko noma i-theme yalesi sifundo ithi umshado ngokufundiswa kwezwi likaNkulunkulu. Thina sifuna ukuthobela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufundisani ngomshado, ngoba la emhlabeni kunezindlela ezahlukahlukene ezikhuluma noma ezichaza umshado. Kunezindlela ezahlukahlukene zokungena emshadweni, kunabantu abahlukahlukene abangene emshadweni. Ezinye zezinto ezenzekalayo emhlabeni eziningi zazo akusikho lokhu uNkulunkulu akufunayo ukuthi amaKristu noma akufunayo ngomshado. So kumqoka-ke ukuthi-ke umKristu uqaphele lokho. Okwesibili, iphuzu lesibili emesiliqondisise la sibheke la kumaKristu. So-ke indima-ke yomthetho kaNkulunkulu, uNkulunkulu ukhulume ngezikhathi ezintathu. Uqala wakhuluma ngesikhathi sokhokho. Mawufunda incwadi yabaHebheru chapter 1 verse 1, iyabonisa lapho ukuthi endulo uNkulunkulu ukhulume ngendlela ezahlukahlukene. Wakhuluma futhi ngokhokho ngezindlela ezahlukahlukene. Usethi-ke mayeqeda lapho ukuthi kule mihla-ke okuyikhathi zokugcina ukhuluma kithi ngani ngendodana yakhe ayimise kube uye futhi ozokwahlulela ngayo futhi izwe, futhi wadala ngayo izwe. Khulunywa la ngoJesu. Kusho uNkulunkulu ukhulume ngezindlela ezahlukahlukene ngezikhathi ezahlukahlukene. Ngisho lokhu ngoba thina amaKristu sinikezwe iTestament elisha, umthetho kaKristu. Sihamba ngomthetho kaKristu. Ubukhona-ke umthetho omdala esithi i-Old Testament. Lo mthetho omdala umthetho esikhathini esiningi sithi umthetho kaMose, ngoba wanikezwa umthetho uNkulunkulu emnikeza entabeni yaseSinayi. Siyabuka lapho ukuthi imithetho leyo yayibhekise ku-Israyeli ekuphileni njengesizwe uNkulunkulu ayebakhethile bewu-Israyeli. Futhi ngaphambilini ukuba uNkulunkulu amnikeze umthetho, uNkulunkulu ebekhuluma kokhokho, kobaba. Sikhuluma la ngo-Abraham, sikhuluma la ngoNoah, bekunemithetho eyahlukahlukene. So kumqoka-ke uma singalesi sifundo ukuthi siqaphele ukuthi thina singamaKristu sihamba ngomthetho kaKristu, silalela izwi likaKristu. Akusho ukuthi into ezikhulunywa ngalo ku-Old Testament azisizi, ziyasiza, kodwa fanele siqaphele ukuthi umthetho noma into eyokwasahlulela yizwi likaKristu. Yebo, kukhona okutholakala ngalo kuTestament elidala okuhambisanayo neTestament elisha. So nguthinta lokhu ngoba uma ufunda iTestament elisha for an example, isithembu asitholakali.
futhi asifundiswa, futhi uNkulunkulu akasifundisi. Ngale kuTestamenteni elidala siyasithola isithembu sivela, yabo? Futhi noNkulunkulu engalwi naso. Hayi ukuthi futhi sasisuka uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu akazange aphikisane naso. So akumqoka ukuthi uma sifunda ke iBhayibheli siqonde lokho, sazi futhi kubalekile ke silibuka iTestament elidala ngoba yila kuqale khona umuntu uma edala. Ngeke uunderstand iTestament elisha ngaphandle kweTestament elidala. So ke masithinta nomshado kumqoka ukuthi sibuyele emumva siyobuka ukuthi uNkulunkulu uma eqala umshado wayehlosini. So ke kumqoka ke lokho ukuthi siqonde uma sizobuka la indaba yomshado. Indaba yomshado yinhle, masibuka umshado into enhle ebuya kuNkulunkulu. Njengoba sithinta ke indaba yokuthi siqale emumva ukuze siqonde ukuthi umshado uyini. NoJesu uma ebuzwa ngendaba yokushada nokwahlukana, uJesu lapha kwincwadi kaMathewu 19 uqala lapha kuverse 3 uze uyofika lapha kuverse 9, impendulo yakhe ubuyela emumva uma iphendula abaFarisi nababhali. Ubuyele emumva sukela eqaleni ukuthi inhloso uNkulunkulu uma yakha umshado kwakuyini. Nathi ke sizobuyela emumva sikwazi ukuthola ngoba lenhloso esithola kuGenesis uchapter 2 uzothola ukuthi kuseyiyo lenhloso uKristu namanje okufanele siyithobele. So ke njengoba ngishilo iTestament elidala linemithetho ethile eyayispecific kuIsrael, eminye yayingasa-apply kithi. Kodwa kunemithetho nangapha kwiTestament elisha ephindwayo efanayo nangale kuOld Testament. So ke nenhloso ke yomshado sizobuka ukuthi uJesu uma efundisa ngomshado ubuyela emumva emshadweni ukuthi uNkulunkulu uma eqala umshado wayehloseni ngomshado. Umshado awubuyi kubantu. Iphuzu lokuqala lelo. Sifuna ukuthola ukuthi umshado uyini. Okokuqala sifuna siqonde ukuthi umshado awubuyi kubantu. Yingani ngisho kanjalo na? Uma sibuya la kuGenesis uchapter 1 sifunda khona uverse 26. Uchapter 1 kaGenesis uvezela ukudalwa komhlaba. uNkulunkulu udala umhlaba izinsuku eziyisithupha. Kwase kuthi ngosuku lwesikhombisa wase yaphumula uNkulunkulu. So ke ngosuku kwelesithupha isidalwa esikhulu nesibalekile kuNkulunkulu sadala ngosuku lwesithupha. Sikhuluma la ngumuntu. uNkulunkulu wadala konke kwase kuthi ngosuku lokugcina lakhe lokwakha waseyakha umuntu. Uma sifunda la uverse 26 la uNkulunkulu ekhuluma ngomuntu, uthi ke la uNkulunkulu wathi, Genesis chapter 1 verse 26, uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo zomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wadala owesilisa nowesifazane. Siyabuka ukuthi ekuqaleni uma uNkulunkulu akha abantu, wakha uNkulunkulu umuntu wesilisa nowesifazane. Ngani na? Ngomfanekiso wakhe. Ngamanye amazwi amfuze uNkulunkulu. Akukhuluma la nge-physical appearance. Kukhuluma la ngokuhamba kaNkulunkulu. Umuntu unamandla okukhetha. Une free will. Une capacity yokuchoose between what is right and wrong. Umuntu futhi une capacity yokwakha, to design. So umuntu ukuhlukile kakhulu kunezinye idalwa ekhona emhlabeni. Yingakho namhlanje ubuka izinto ezakhiwe njengoba ungibuka nawe la kule video, le camera eyenziwe, konke kwenziwe umuntu. Khona umuntu okuhlelile. Asikho nesisodwa isilwane ongasiveza esikwazi ukwakha into complex njengani, njenge camera, njengani, njengefoni, njengani, njenge-aeroplane. Zonke lezi zinto zidinga umuntu ohlakaniphile, umuntu okhethekile noma isidalwa esikhethekile. So umuntu ke wadalwa nguNkulunkulu.
emdala ngomfanekiso wakhe. Kuthiwa la uNkulunkulu wadala owesilisa nowesifazane. So umuntu akazivelelanga, umuntu wadala uNkulunkulu. So uma sizobuka ke nomshado, uma uNkulunkulu esemdala kumuntu oqala, ku-chapter 2 sesivezela ke manje kuGenesis ukuthi umuntu oqala uNkulunkulu wamdala. So ke uma ufunda chapter 2 uverse 7 ithi ke uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumula emakhayeni wakhe umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. So yinto esahlukanisayo phakathi kwethu nesilwane nomuntu, ukuthi umuntu nomoya kaNkulunkulu ufuze uNkulunkulu. Yabona? So ke lokho kumenza uNkulunkulu umuntu ahluke kuze zonke izidalwa ezibekiwe emhlabeni. So uNkulunkulu esemdalile kumuntu, nanga umuntu uyaphila emhlabeni. uNkulunkulu umnikeza umsebenzi oqala. uNkulunkulu wathi umuntu lo muntu oqala owamdala igama lakhe kwaku-Adam, wambeka ensimini yase-Edeni. Lapha ensimini yase-Edeni wasemnikeza umsebenzi eyahlukahlukene. Eminye imisebenzi yayo ukunakekela lengadi, ukusebenza ukuze akwazi ukunakekela le ndawo. uNkulunkulu wamnikeza ukuba asebenze. Uma ufunda uverse 15 la chapter 2 uthi ke uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime ayigcine. So umsebenzi oqala, the first commandment uNkulunkulu ayinikeza umuntu ukuthi asebenze. So umbeka ensimini yase-Edeni, lo muntu ukhona wesilisa. Now lo muntu ke esekhona ke kule ndawo umnikeza umthetho wesibili. Umthetho wesibili uthi ungadli kumuthi okwazi okuhle nokubi. Uthi yonke ke imithi la ensimini yase-Edeni ungayidla, kodwa lo ungawuthinti. So ke siyabona ukuthi uNkulunkulu nangu usemakhile umuntu wesilisa uyaphila. Uchapter 2 ke usiyazivezela ukuthi owesifazane uvele kanjani, why umuntu wesifazane evelile. So ke sesiya understand ukuthi uma uNkulunkulu esembekile ke uverse 18 sesithola izizathu ukuthi umuntu wesifazane yingani ekhona, yingani wadalwa. Eminye imithetho uNkulunkulu noma izinto uNkulunkulu amnikeza zona lo muntu ukuba ethe izilwane ezahlukahlukene amagama azo ngokwahlukahlukana kwazo, azinikeze uhlelo lwazo, azinikeze yonke lento umuntu. So uma uNkulunkulu esembuka kumuntu enza yonke lento, uyabona ukuthi kukhona into eshodayo la kulo muntu. Uma unekisisa ngale kuGenesis uverse chapter 1 no chapter 2, njalo uNkulunkulu mayidala into eqedeni kwalokho mayidala ukuthi uNkulunkulu kuhle kusho ukuthi kuyatuseka, kuyathandeka, kuyabukeka, kuhle. Ngokuqala ngqa ke uNkulunkulu useveza isimo esingekho sihle mayisibuka yena uNkulunkulu. Sithola lana ke kuverse 18 uNkulunkulu eseveza igama elithi akukuhle. Bese lokho sithola igama elithi kuhle. Uma uNkulunkulu eqeda ukwakha utshani, izilwane zasendle, izilwane zasemanzini, uNkulunkulu mayeqeda uthi njani? Kuhle. Ngokuqala ngqa kuvela inkinga, uNkulunkulu usethi akukuhle. Yabo? Uverse 18 kuchapter 2 uthi ke uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngizakumenzela umsizi onjengaye. Yini inkinga la? Lo wesilisa owakhiwe uNkulunkulu unesizungu, akatholakala umlingani onjengaye. Lezi izilwane ezakhiwe anikezwe amandla ukuba zinikeze amagama zinophathina bazo. Ibhubesi linophathina walo, kodwa yena utholakala engenayo umlingani, utholakala engenayo umuntu angakwazi ukuthi aphilisane naye ngokulingana nango zonke izidingo zakhe. So uvela ke lo wesifazane ngenhloso yokwenza njani? Yokuzothokozisa nango owesilisa. Uvela lo wesifazane ukuba ba umlingani. Igama lesilungu la elivelayo a companion. Kusho ukuthi umuntu esingamfanisa njengani? Njengomngani. Umuntu esingamfanisa njengomuntu ongakwazi ukuchitha isikhathi naye, uphile impilo naye. So uNkulunkulu ke usethi ke ngokuqala akukuhle. Nawu kumshado ke uvela. Le model esoyifunda la ku chapter
2 verse 18 siya ku 25. Umshado osafundiswa futhi iTestament elisha ukuthi umshado obukwa uNkulunkulu, umshado ofuna uNkulunkulu. Ziningi izinto la esizozibona ngomshado kaNkulunkulu. Umshado ohlose ubani? uNkulunkulu. Lezo izinto namanje amaKristu afundiswe ukuba azigcine. Uverse 19 sizofunda kuverse 19 size sigcinela kuverse 25. Sibuka ke ukuthi umshado iyini, umsuka womshado yini. Masikhuluma ukuthi umuntu ushadile ngokukaNkulunkulu, ngokuthokozisa uNkulunkulu, ngento uNkulunkulu abeyihlosile. Sibuya sibuke la. NeTestament elisha uzothola ukuthi uma kukhulunywa ngomshado kubhekwe kulezi zinto. So uma ufunda ke la uverse 19 uthi ke uJehova uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu, waziyisa kumuntu ukuba abone ukuthi umuntu angaziqamba ngokuthini, ukuze kuthi njengalokhu umuntu eziqamba zonke izilwane eziphilayo, lokhu kube ngamagama azo. Umuntu waziqamba amagama zonke izinkomo nezinyoni zezulu nezilwane zasendle, kepha umuntu akatholelwanga umsizi onjengaye. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima. Walala, wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe, wavala indawo ngenyama. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abelithathile kumuntu, wamisa kumuntu. Wayesethi umuntu, lo uyithambo lamathambo ami, nenyama yenyama yami. Uyakubiza ukuthi indodakazi, ngokuba ethathwe endodeni. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina, inamathele kumkayo, baye kuba nyamanye. Verse 25, babehambaze bobabili uAdamu nomkakhe bengena mahloni. Nawo kumshado usuvela. Siubonile isizathu sokuthi umshado uvela yini indaba na. Lo owesilisa uthi uNkulunkulu akukuhle ukuba abeyedwa. Akuthandeki uNkulunkulu, akutuseki, into engabukeki inhle. So uNkulunkulu uyabuka ukuthi lo muntu akanayo umlingani. Nakho kuseyamakhela ke lo mlingani. Siyathola ukuthi umakhele kanjani. Uthe uNkulunkulu wamlalise, wasethatha ubambo lwakhe, wase-akha umuntu ngalolu bambo. Omunye umuntu angabuza ukuthi why uNkulunkulu enze kanjalo. Usuyatholisisa uma sekukhulunywa ngomshado nobunye bomshado ukuthi uNkulunkulu emlalisa phansi lowesilisa, athatha ubambo lwakhe, ithambo lakhe. Inhloso ukumnikeza umuntu uma ephila emhlabeni aqonde ukuthi uma ebuka owesifazane emshadweni, uzibuka yena, uye uqobo, ithambo lakhe, uye. Okusho ukuthi ke uma ngibuka ithambo lami, ngibuke inyama yami, kukhomba ukuthi angeze ukuliphatha kabi lenyama, angeze ukuyiphatha kabi leli thambo, angeze ukumphatha kabi lo mlingani ngoba uyimi. So ke inhloso ukuthi uNkulunkulu ezenze leyo nto especial. Mawubuka uNkulunkulu edala, ubedala separately izinto, akhe lokho, kodwa mase kuza kowesifazane ispecial lento, ngoba isenda imessage kulo wesilisa ukuthi no, lo muntu akabuyi anyway, ubuya kuwe. So ke muphathe kahle ngoba lo muntu uyithambo lakho. Ingakho uzwa la uAdamu athi lo uyithambo lamathambo lami. Uyaqonda ukuthi uthathwe kimi. So ke fanele ngimphathe kahle. Kubonisa futhi umqondo ukuthi lo muntu lo sizoba nyamanye. We are one blood, we are one thing. Sebeyavela ubunye bani bomshado. Yabona uma ukhuluma ngomshado iTestamenteni lonke elisha nelidala, umqondo womshado mhla uNkulunkulu ewuqala umshado yilo efanele esiwuthola la. Uma abantwana bakaNkulunkulu namaKristu angabuya abuke lokhu uNkulunkulu ayekuhlosile la, abantu bangakwazi ukuphila kahle kuphi emhlabeni. Ngenze nje umzekelo, uma uyothenga i-microwave,
uma uyothenga iTV, uma uyothenga imoto ethile, lolu hlobo lalezinto ezakhiwe ngumuntu, uyonakisisa ukuthi ayikho into complex neyakhiwe nezosebenza isiza umuntu ingaphumi nemanual. Imoto loyithengile iphume nemanual. iTV loyithengile iphume nemanual. Ifoni loyithengile iphume nemanual. Why? Because umakhi wayo uyaqonda ukuthi lo muntu engizomnikeza yona ngifuna afunde ukuthi ukuze imsize lento ayithengayo. Nakho akufana nama steps. These are the procedures. This is how you fix lethatha umzekelo wefone noma owe microwave. Mayikunika lenkinga le uwenza lokho. Mayikunikeza lokho kuze kuthiwe futhi uma uhluleka ukuthi uthole ukuthi uyisebenzisa kanjani, buyela la uyithenge khona. Buyela la kulo muntu oyakhile, ngoba lo muntu oyakhile uzokubonisa ukuthi uyilungisa kanjani, uyisebenzisa kanjani ukuze ifeze isidingo sakho. So nomshado ke, njengoba ngishilo ngibuzile ukuthi umuntu umshado ngishilo ukuthi umshado awubuyi kumuntu. Umshado ubuya kuNkulunkulu. Siyabuka la ukuthi umuntu uNkulunkulu wamcabangela. uNkulunkulu akazange afike kuya consult umuntu ukuthi uyacabanga na ukuthi ngikwakhela umlingane. No. uNkulunkulu wayazi into emfanele, wayazi into ayidingayo. kuNkulunkulu wayibuka lento ukuthi ayikho yinhle. Wase yamlalisa umuntu njengoba sibona la. Wathatha ithambo lakhe, wathatha ubambo lakhe, wase yamakha umuntu. Kuthe lo wesifazane noma ivela kulo wathokoza lo muntu, wajabula, waba nenjabulo enkulu. Waze wathi lo manje angithi unale ability, unikezwe lamandla okuqamba amagama izinto. Sithola la usethi ke lo owesifazane uyokubiza uba indodakazi. Why? Because uthathwe endodeni. Le nkulumo le izohamba kuze kuyokuphela umhlaba ukuthi owesifazane uthathwe endodeni. So laba abantu ababili, wesifazane nowesilisa, bayadingana. Akangathi lo wesilisa ngoba yena udale yokuqala ungcono, cha akangcono. Lo owesifazane wakhiwe ubuya kwindoda. So laba babili, wesilisa nowesifazane, bayadingana. So kumqoka ukuthi ke sik-understand lokho. So ke besibuka la ukuthi umuntu ubuya kuNkulunkulu. So uma thina sidalwe uNkulunkulu, nomshado udalwe uNkulunkulu, it makes sense, it makes perfect sense. Uma sifuna ukwazi ukuthi umshado wethu uphile kahle, umshado wethu uhambe kahle, in most cases 99% yabantu uma befuna ukushada bengene emshadweni, inhloso yabo akusiyo ukuthi bafuna ukuhlukana. Yebo zikhona igebengu ezigangayo zingene emshadweni ngoba zizofuna imali yakho, zingene emshadweni ngoba zifuna ukuthatha ubuzwe bakho. Angikhulumi ngalabo bantu labo ngoba zigebengu lapho. Ngikhuluma ngomuntu honestly ofuna ukungena emshadweni ngenxa ukuthi ufuna ukuphila nalo muntu, uyamthanda, ufuna ukuchitha impilo yakhe yonke nalo muntu. Most cases, if not all, abantu abanjalo inhloso yabo ukuphila nalo muntu kuze kufike ini ukufa. But along the way kwenzakaleni, kuvele ini ukwahlukana, kuvele ini idivorce, kuvele zonke lento ezinjani ezimbi. uNkulunkulu wayehlese kahle okuhle ngani ngomshado. Bheka manje sekuvele into ezinjani ezimbi kulomshado. Yini inkinga? Abantu bashiye imanual, abantu bashiye izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu la usinikezele ilizwi ukuba libe imanual impilo yethu yonke. Mangiqala isifundo ngithe amaKristu abheka ezwini likaKristu, abheke eTestamenteni Elisha ukuze akwazi ukuphila kahle emhlabeni. NamaKristu nabazalwane abasemshadweni nabantu general bama besemshadweni, mabefuna ukuthi umshado wabo uphile, mababuye kule manual, balalele izwi likaKristu, bathobele uKristu. Yazi uma ngibusa uKristu, uma ngiphila impilo efuna uKristu ngisemshadweni, lo mshado lo uba nezithelo ezinhle, lo mshado uba muhle. Kodwa uma ngingaphili impilo efuna uKristu, ngingaphendukanga ezonweni zami, lo mshado nawo uzomosheka. Namhlanje sine high rate of divorces. Sasikhuluma lokhu uma ngisesemusha kukhulunyweka kakhulu kubantu abangakholwa. Sesikhuluma manje indaba ye divorce, i high rate of divorce kuwo amaKristu, kubantu abathi baphethe iBhayibheli.
Yini inkinga? Kulahlwe imanual, kulahlwe izinto uNkulunkulu ayishilo ngomshado. Yabo lencwadi esiyithintayo kaGenesis 18 ukufika kuverse 25, ziningi mina into engayithatha ngowesilisa, ziningi into ongayithatha ngowesifazane ezingakusiza la, ukuze ukwazi ukuthi umshado wakho wakheke ube umshado njani omuhle. So siphenduleke ukuthi ke umshado ubuya kubani? kuNkulunkulu. He is the designer, he is the author of umshado. Awubuyi kuumshado. So uma umshado wakho kunikeza inkinga, buyela kuNkulunkulu uzofuna ini? Isolution. Njengalokhu uma unenkinga nomshini wokwasha, so press ama-button wrong, kwenzeka izinto ubuyela kumanual ukuthi hey, ngiyilahle kuphi indlela, mhlambe ngilahlele esa step ukuze lo mshini ungenzi into engiyifunayo. Nasemshadweni ke uma ngingasahambi kahle, buyele izwi likaNkulunkulu, uthobele izwi likabani? likaNkulunkulu. AmaKristu athobela izwi likaNkulunkulu. Muhle umshado wamaKristu ngoba amaKristu athobela ubani? uNkulunkulu, athobela uKristu. So umshado ke siyathola ke okunye ke sikutholayo la ukuthi sizama ukuphendula umbuzo ukuthi uyini umshado. Sithola ukuthi la bathathu abantu ababalekile kulomshado. Bathathu abantu ababalekile. Okokuqala omkhulu nobalekile la uNkulunkulu. Uye osungula umshado. Kulesi sigaba lesi sesibuka la, uNkulunkulu uyamakha lo wesifazane. Uma eqeda ukumakha lo wesifazane, umletha kwindoda. So ke kunoNkulunkulu kulomshado. So abantu ababili abantu abaningi baye bathi hayi emshadweni kunabantu ababili. Cha, bathathu, iziqu ezintathu emshadweni. uNkulunkulu oqala, owesilisa nowesifazane. Yibo ke abakha ini? Umshado. Wakhipha uNkulunkulu emshadweni wakho, nakhipha uNkulunkulu emshadweni wenu. Lento kaNkulunkulu okuwumshado izobhidlika, ayizukuba yilento uNkulunkulu ebenjani? Ebeyihlosile. So ke khumbula muntu kaNkulunkulu ukuthi ukuze umshado wakho ube muhle, uNkulunkulu ufanele abe unumber 1 kini nobabili. Uyena isenta yenu. So ke la sitholani? Owesilisa ulethwa, owesifazane ulethwa kuwesifazane ubani? uNkulunkulu. Not only uNkulunkulu la is a part yalo mshado, uNkulunkulu futhi la ungufakazi wani? Walo mshado. Uyena owufakazi. Sizothinta la uma ubuka ngale kuMalaki, uma abantu sebengamthobeli uNkulunkulu, sithola lapho uNkulunkulu uyabonisa ngokomshado ukuthi uNkulunkulu ube ufakazi mhla wena umthatha lo wesifazane ebusheni bakho. So uNkulunkulu ungufakazi. uNkulunkulu futhi uye oyiphatha lo mshado. So masikhuluma ngomshado ovumelekile nomuhle, kufanele kube khona ofakazi. Masikhuluma ngomshado, abantu ababonile, baboneni khona eyenzakalile la. Lo wesilisa uma emamukela lo wesifazane, kuvela izwi emlonyeni wakhe, liyavuma. Mawufunda uverse 22, uverse 23, uthi ke wayesethi umuntu, kusho ukuthi ukuvuma kwakhe, lo uyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. So lo wesifazane, lo wesilisa uyavuma ukuthi lo muntu owakhe. Kuvela ini? Isivumelwano. Kuvela ukuvuma. Kuvela ini? Ukwamukela ukuthi sizohlalisana. Uma ufunda la uverse 24 noverse 25, kuvela ini? Umqondo ukuthi manje uma abantu beshada, lo wesilisa nalo wesifazane bayaphuma esandleni sabazali babo, bayaphuma egunyeni labazali babo, authority yabazali babo, or ipower yabazali babo. Sebeyaphuma bobabili bayoyimela, baba a new family. Lo wesilisa ube ngaphansi kababa wakhe nomama wakhe noma kubazali bakhe. Lo wesifazane ube ngaphansi kwamama wakhe nobaba wakhe nabazali bakhe. Manje ke usethola nanga umyeni. Now uma beshada ke sithola isithombe la ukuthi manje bayaphuma emandleni, bayoyimela, bame njengendoda,
nomfazi emshadweni. Kusitshelani lokho? Kusitshela ukuthi umshado ufaka ini? Ukuphuma, kufaka ini? Uqala impilo entsha, a new unit isivelile. So sitholani la? Sithola ukuthi emshadweni kufanele kube khona ofakazi. Sithola ukuthi uNkulunkulu ufanele abe yiphathi yana lo mshado. Sithola ukuthi kungena owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu udale ini? Owesilisa nowesifazane. Sithola ukuthi manje umqondo la wobunye. If you read la uthola umqondo wani? Wobunye. Mayithi la babehambaze bobabili uAdam nomkakhe bengenamahloni. So verse 24 uthola futhi umqondo ukuthi ngalokho indoda iyakushiya uyise noma nonina inamathela kumkayo baya kuba nyamanye. Kuvela manje ubunye. Na yinto ehlukanisa umphefumulo nenyama? Ukufa. Nento ehlukanisa ke umshado phakathi kwabantu ababili yini? Ukufa. Umqondo ngokaNkulunkulu ngomshado ukuthi abantu bazohlukaniswa yini? Ukufa. So ukufa yikhona okuzohlukanisa owesilisa nowesifazane emshadweni, hayi enye into. Sizobuka eTestamenteni Elisha ukuthi kune-exception eyodwa uKristu ayivezayo. Kodwa sukela ekuqaleni uNkulunkulu wayehlose ukuthi lo wesilisa nowesifazane mabengena emshadweni bahlukaniswe ngokufa ngoba sebenyamanye. Uma ufunda la ku-chapter 2 Genesis uthola umqondo wani? Wokufa. Uthi uNkulunkulu mhla nadla umuthi lo angashongo ukuthi nudla niyokufa nokufa. Ukufa bengakaveli uma lo wesifazane evela. Ukufa kuvele ngesono. Uma isono sesingena ukufa kwangena. La kuhlukana khona umoya uNkulunkulu la uhlanganisa nenyama. So ke uma kuhlukana umphefumulo nenyama yila umshado uphela khona kulabantu ababili. Ake siye laphana kuncwadi yabaseRoma la sizobuka khona uPaula ethinta le ndaba esithintayo mayelana nani? Nomshado. Ukuthi umshado uphela nini? Umshado uma nini? La sizoya ku chapter 7 uverse 1 sigcine la ku verse 3 bese sithinta la futhi kwabaseKorinte uchapter 7. But ke kuhle sithinte la abaseRoma chapter 7 uverse 1 to 3. Kanti anazi yini bazalwane ngokuba ngikhuluma kwabazi umthetho ukuthi umthetho uyabusa phezulu komuntu ngesikhathi sonke esekhona na? Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni isekhona. Kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. Ngalokho ke lapho indoda isekhona kuyakuthiwa isiphingi uma eba ngowenye indoda. Kepha nxa indoda isifile ukhululekile emthethweni angabe yisiphingi uma eba ngowenye indoda. Sithola la umqondo wani? Womshado, ukuthi umshado uwumthetho kaNkulunkulu. Angilo mthetho osithola ngalo kuGenesis chapter 2 ukuthi lo wesilisa nowesifazane njengoba benyamanye bazohlukaniswa yini? Ukufa. Ngoba iyodwa into ehlukanisa inyama nomphefumulo, ehlukanisa abantu ngokupheleleyo yini? Ukufa. So umshado ke uphela nini ke? Uphela ngenkathi lo wesifazane noma lo wesilisa obesemshadweni omunye wabo eshona. Masibuka la incwadi yabaseKorinte bokuqala uchapter 7 sifunda la uverse 39 ithi ke umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isekhona. Kepha uma indoda isifile ukhululekile angendela nakuba ngokubona kwakhe kuphela kube senkosini. So ama-instruction la avela kuphi? Avela kuPaula ehola umoya kaNkulunkulu. Laba bantu bebangakhuluma umqondo wabo, bekhuluma izwi likaNkulunkulu. So ke uma ke la ebhala abazalwane baseRoma nabazalwane baseKorinte uveza ukuthi umshado la uzophela khona kuzophela nini? Uma ukufa kufika. Uthi ke uPaula uma lo wesifazane noma lo wendoda
Uma ke eshiya lo amshadile bese eyoshada umunye, kuthiwa uyini, uyisiphingi. Wenza ini? I-adultery ngesiLungu. Uyisiphingi, uphila esonweni. Uphila kwinto uNkulunkulu angayifisanga, angayihlelanga. So lize lithi iBhayibheli ke uma uPaul ekhuluma kuncwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 9, ubala uthi anazi yini ukuthi laba abantu abanje uyababala iziphingi, izihlobongi, abantu abalala ngobulili ofanayo, bonke laba bantu. Uthi laba bantu anazi yini ukuthi laba bantu ngeke balidla ifa lombuso wezulu na? Ngamanye amazwi uNkulunkulu uthi abantu bephila impilo yokuphinga angeke baye kuNkulunkulu, angeke baye ezulwini. Iphinga ziye ezulwini. Umuntu oshiye unkosikazi wakhe esaphila ngaphandle kwesizathu esisodwa esosibuka mase sibuka la, sibuka ukuthi abanjani abazongena emshadweni. Sisodwa isizathu esingenza ukuthi umuntu angangeni emshadweni noma ahlukane nomlingani wakhe esaphila. Esinye asaziwa umbhalo. La sithola ukuthi ke ukufa ikhona kuzoqeda umshado. Uma ke esefile wesilisa, usekhululekile ke lo wesifazane ukuthi angashada umunye. Uma lo noma wesifazane eshona, lo wesilisa usekhululekile ukuba angashada umunye. Uhlelo likaNkulunkulu usukela nini? Ekuqaleni. Ngani? Ngomshado. Sesike reviewa ke yini umshado? Umshado uyisivumelwano phakathi kowesilisa nowesifazane noNkulunkulu. 3 individuals emshadweni: uNkulunkulu, owesilisa nowesifazane. Bakwenza lokhu ke lesi sivumelwano phambi kofakazi. So masikhuluma ngomuntu uthi ushadile, akusinto eyisecret nje. Into eyazekayo, into eofficial, into eyaziwayo ukuthi hayi lo muntu wesilisa umthathile lo wesifazane, bashadile. Bashada ngalophu usuku, ngalolu suku kwakwenzeka lokhu nalokhu. Kwakhona obani? Ofakazi abahlukahlukene ukuthi cha ngempela lo muntu wesilisa loya uyamthatha lo wesifazane. So akusinto eyisecret, fanele kube khona obani? Ofakazi. Futhi ke sabona ukuthi lo mshado abantu bayohlukaniswa yini? Ngokufa. Ukufa uqeda ini? Umshado. Sesiyathola ukuthi umshado uyini ngokwezwi likaNkulunkulu. Umshado uyini? Now ke sibukeke izinto ezingasiyo umshado nezinto uNkulunkulu angazivumi kumaKristu nangazivumi ngomthetho kaKristu. Abantu abazokwenza lezi zinto, abantu abazotholakala bengamthokozisanga uNkulunkulu. Okokuqala, abantu abaphila kwisithembu. Isithembu mawufunda ngaso siqala lapha ku Genesis chapter 4, uzothola ukuthi uma uKhayina, enye yabantwana baka Adam noEva, ngithi emva kokuthi bexoshwe uNkulunkulu ensimini yaseDeni ngokungena esonweni ngongathobeli uNkulunkulu, ezinye zezinto uNkulunkulu njengoba wayehlela ukuthi abantu bazala ke baba nani nabantwana, waba noKhayina noAbel. Siyasazi ke isithombe sakhona ukuthi uKhayina wambulala umfowabo uAbela eqhutshwa umona. uNkulunkulu ethande umnikelo omuhle kaAbel, wambulala ke. Esembulela uNkulunkulu wamphanisha enye izinto zakhona, wamxosha emehlweni akhe, wamxosha phambi kwabazali bakhe. So uKhayina ke uzokwakha endaweni ekude. Isizwe ke esavela ngoKhayini sithola ukuthi kwakuyisizwe esingamazi uNkulunkulu mawufuna iGenesis chapter 4. Ezinye zezinto zabo mawufunda ngabo, ngokuqala kuvela ini? I-violence. Abantu bebenamandla ababelwa. Angithi lento bayifunde kubaba wabo uKhayini owakwazi ukubulala umfowabo. Abantu ababegcwele ini? Ukulwa, violence. Okwesibili kuvela ini? Ngokuqala isithembu. Inzalo kaKhayina uzothola kuvela ini? Isithembu. So umuntu kaNkulunkulu qaphela ukuthi isithembu asikazi sivele
sivele kuNkulunkulu. Akusu uNkulunkulu osungulile. uNkulunkulu njengoba sibuyele ngo-Adam no-Eva wakha owesilisa kuphela oyedwa nowesifazane kuphela oyedwa. Akazange akhe bantu bakaNkulunkulu o-Eva ababili, abesifazane ababili ukungena emshadweni nendoda eyodwa. No. Noma amadoda amabili kumfazi oyedwa. No. uNkulunkulu wakha one husband, one wife. So ke kuvela ke isithembu ke. Siyavela isithembu. Uma usubuka futhi uNkulunkulu uzoqeda umhlaba ngamanzi. Angithi lesizwe sikaKhayini esingaphili kahle nesizwe sikaNkulunkulu esiphila kahle sukela kwenzalo kaSeth kuze kufika kuNoah. Uma unakisa chapter 5 umlando kaNoah noma izizukulwane zakaNoah, you will find ukuthi every time even kuze kufike kuNoah, one wife, one husband. Uzobuka mabengena emkhumbini. Anti kuthiwa lithi iBhayibheli kwangena abantu abangaki abawu-8. Mawufunda incwadi kaPetro efakazela lokho chapter 2 kuverse 20 no21. Emkhumbini lo uma uNkulunkulu eqeda umhlaba ngamanzi kwangena abantu abangaki abawu-8. Asibabaleke laba bantu. Unkosikazi kaNoah benganayo amakhosikazi amabili. Amadodana akhe amathathu. La madodana amathathu ayinonkosikazi oyedwa. You notice that. So that makes abantu abangaki abawu-8. So abantu bakaNkulunkulu always knew ukuthi kunani uthatha oyedwa wesifazane uphile naye kuze kube kuphi sekugcineni. Kube khona ke emva ukuthi uzamcole sehambile abantu banda. Kwavela into eziningi uNkulunkulu ezinye zazo wazibuka. Hayi ukuthi wayitusa ezithanda. No, wazibuka ukuthi hayi abantu abenze. Kwavela kubantu bakaNkulunkulu ini isithembu. Kwavala uma ufunda futhi namakhosi kaIsrayeli. Davide, Solomon babe namakhosikazi amaningi. Leyo nto leyo akusuka ukuthi into uNkulunkulu ayeyihlosile sokuqaleni. Wayivumela uNkulunkulu. Kodwa masibuya eTestamenteni Elisha sithola umqondo la ukuthi kungena oyedwa wesilisa nowesifazane. Incwadi besiyibuka kwabaseRoma uchapter 7 ifundise ukuthi owesifazane nowesilisa emshadweni. Ayikhulumanga abesifazane nendoda noma amadoda nabesifazane. Uma uyela encwadini yabaseKorinte bokuqala uchapter 7 uma ekhuluma la uPaula ngokushada sivela umqondo la ukuthi kungena owesilisa oyedwa nowesifazane oyedwa. Akuveli abantu abaningi, plural, no. Akuveli ukuthi abafazi noma amadoda. Kuthiwa indoda, kuthiwa ini umfazi. Ake sifundeke baseKorinte bokuqala uchapter 1 uverse chapter 7 verse 1 to 2. Maqonda nalokho enaloba ngakho kuhle umuntu ukuba angamthithi owesifazane, kepha ngenxa yobufebe akube yilo nalo abe nowakhe umfazi, nalo wesifazane abe neyakhe indoda. Lithini iBhayibheli? Lowo nalo abe neyakhe ini indoda, singular. Nalo wesifazane abe neyakhe ini indoda, ayithi amadoda. So iBhayibheli likhuluma in singular malikhuluma ngani ngomshado. So okokuqala sithi kumaKristu, sithi kubantu abaphila ngomthetho kaKristu, indaba yesithembu ayivumelekile kuNkulunkulu, ayinhle, ayifuneki kuNkulunkulu. uNkulunkulu wakhe one wife, one husband in marriage. So isithembu ke asifundiswa yizwi likaNkulunkulu. NoJesu uma ethinta le ndaba kuMathewu 19 bemlinga mayelana nomshado uveza ukuthi ekuqaleni uNkulunkulu wakha owesilisa nowesifazane. Uma ephendula ababhali nabaFarisi, ngamanye amazwi sikhuluma one wife, one husband. Okwesibili, abantu abangavumelekile ukungena emshadweni nento eyisinengiso phambi kaNkulunkulu, abantu abashada naye ngobulili obufanayo. Lama verse siwathintayo uma ikhulunywa ngomshado baseRoma 7 esifundile, baseKorinte bokuqala 7 esimfundile, incwadi kaMathewu 19 esithintile, kuvela la owesilisa nowesifazane, a woman and a man.
Uma uNkulunkulu edala ekuqaleni wadala ini? Owesilisa, a man, nowesifazane, a woman. Akakhanga uAdam ashade nenye indoda noma ashade noMichael. Akakhanga uEva eshada nobani? Eshada no Mavis, for an example. Washada indoda, kwashada ini? Owesifazane. Indaba yobulili obufanayo isinengiso ayibuyi kubani? kuNkulunkulu. Masifunde incwadi le ngithinte la ke sithinte abaseKorinte bokuqala, abantu abangama gays and lesbians. Namhlanje umthetho wezwe uthi uyarecognize umshado wama gays and lesbian. Guess what? kuNkulunkulu lo mshado awusho lutho, lo mshado awukho, lo mshado uyisinengiso kahle hle, uyisono. Ukushada kwabantu abanjani? Bobulili obufanayo. Akusinto uNkulunkulu ayihlosile sole ekuqaleni, futhi akusinto uNkulunkulu ayishoyo. Uma kuthinta abazana baseKorinte kuyatholakala ukuthi abanye babo babe ngama-gay, abanye babo babe ngama-lesbian. Usethini la 1 Corinthians chapter 6 verse 9, sizofunda la ithi, kepha kanazini ukuthi abangalungile abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na. Ningadukiswa nazifebe, nabakhonza izithombe, naziphingi, nazihlobongi, nabesilisa abalalanayo, namasela, nabahahayo, nazidakwa, nazithuki, nabaphanga abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Usethi-ke la kuverse 11, babe njalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcweliswa, senahlangulisiswa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Kusitshelani lokho? Ukuthi laba abantu babe njalo. Ithini iBhayibheli? Kusho ukuthi ngamanye amazwi abanye babo babe ngani? Babe ngama-gay, abanye babe ngama-lesbian. So kusitshelani lokho? Ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni. Uthi laba bantu uNkulunkulu abangalungile, uthi anazi into abangalungile angeke balidla ifa lombuso wezulu. Kufaka bonke labantu nama-gay nama-lesbian. UmKristu wenza iphutha uma ezotusa. UmKristu wenza iphutha uma ezosupport abantu noma eyoshadisa. Zikhona izinto esezilihlazo ebandleni likaKristu. Angikhulumi ngamahlelo, ngikhuluma ngabantu aba-registered as marriage counselors. Namhlanje asebekhuthaza, asebetusa, asebesiza abantu ngenxa yani yenzuzo yemali. Babasize ukuba baphile kahle emshadweni wani wama-gay nama-lesbian. Baphile kahle emshadweni wani wobukonkoni. Into eyisinengiso phambi kwabani? kukaNkulunkulu. Ezinye zezincwadi ezibonisa ukuthi kuyisono ukuba i-gay ne-lesbian, uzobuka incwadi yabaseRoma chapter 1 verse 26 to 27. uPaul lapho uyabonisa ukuthi abahamba kanjalo bashile the natural way. Yini ebenza ukuthi bashiye the natural way? Ukuthi emqondweni wabo bamshila uNkulunkulu. The first step ukuthi kungaphilwa kahle emphakathini, ebantwini, ukushiya uNkulunkulu. Uma simshiya uNkulunkulu ingqondo zethu ziyalimala. Sisenza izinto eziyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Senza izinto ezinjani? Ezingamthokozisi uNkulunkulu. Bese siqala senzani? Bese athi uNkulunkulu uzosinikezela kuyinkanuko zethu. Bese ngiqala ngikhanukela enye indoda. Ngowesifazane ngikhanukela omunye wesifazane. Lokho kuyisinengiso. Kukhomba ukuthi sengimshiyile uNkulunkulu. So kuyadumaza ukuzwa ukuthi sekunama marriage counselor amanye esasinabo ebandleni likaKristu sebesiza ama-gay nama-lesbian. Sebebakhuthaza laba bantu bahlale instead ukuba bakhuze ukuba bahlukane bashiye lempilo yani yobunkonkoni ngoba isono phambi kaNkulunkulu. So uNkulunkulu wenza owesilisa nowesifazane, not emshadweni, not owesifazane nosifazane emshadweni. Incwadi ongayibuka Leviticus chapter 18 verse 22 no Leviticus 20 verse 13. Le incwadi ke ngumthetho ngale kaMose. Umuntu oyi-gay ne-lesbian ngaleso sikhathi wayibulawa, wayishaya ngamatshe ebulawa. Lo mthetho la uvela la kuLeviticus wawukhomba
ku-Israyeli ukuthi umuntu onjalo ophila ngomkonkoni kufanele aqedwe asuse phakathi kwesizwe ngoba lokho kubi kuyisiningiso. Yebo, emthethweni kaKristu asibulala abantu. Asikhuthazi ukuthi kubulawa ama-gay, asikhuthazi ukuthi kubulawa ama-lesbian, but fanele thina singamaKristu sibatshele ukuthi lokhu uNkulunkulu akakufuni kuyisona. Mabaphenduke, njengalokhu kuyisona ukuphuza, njengalokhu kuyisona ukufeba, njengalokhu kuyisona ukutshontsha. Zonke lezi zinto sithi abantu mabaphenduke. Awusithi-ke sibabulale labo bantu noma sibashaye ngamatshe. No. uNkulunkulu uthi sibakhuthaze, sibazise ukuthi bangaphili leyo mpilo ngoba isiningiso phambi kukaNkulunkulu. Umshado futhi kawusilo ucansi. Khona abantu abacabanga kanjalo ukuthi uma sesishadile-ke sajwayelana ukulalana sesishadile. Cha. Umshado ukuze uvumeleke phambi kaNkulunkulu fanele kube khona ini? Isivumelwane phambi kobani? Kofakazi. noNkulunkulu ekhona lapho ukuthi niyathathana nishadile wesilisa nowesifazane. Hayi ama-secret. Hayi abantu abazoqala balalane bese bethi hayi ngenxa ukuthi siyalalana-ke then-ke umshado. Umshado uyisibusiso, uyi-benefit. Ezinye zama-benefits okushada. Izinto eziyizipho, gifts for umshado. Umuntu ezinye zeyidalwa ezihlukile ukuthi uma zilalana ngokocansi kune-enjoyment. Ngamanye amazwi ukuthokoza. So umuntu-ke uma esemshadweni ucansi luyintokozo lani lomshado. Ila abajabula khona wesilisa nowesifazane ekushadeni kwabo. So sex akusilo ini umshado. Proverbs 5 verse 18 to 19 veza umshado noma ucansi kuyisipho, kuyinto enhle la owesilisa nowesifazane ethokozela ini umshado. Abanye bacabanga ukuthi umshado awukho, awumile, akusumshado uma bengekho abantwana. Nalokho kuliphutha. Sithe umshado yini uma siqala ngalo kuGenesis chapter 2 nala incwadi esifundile zonke. Uma kukhulunywa ngomshado awulizi igama labantwana. Sekunabantu manje abafaka umqondo kubantu babengena emshadweni babafakela ipressure ukuthi fanele kube khona abantwana. Kuze umshado kutholakala umshado khona. Cha. Umshado into yabantu ababili. So-ke uma sebeshadile kuba nezibusi esinye sazo uma uNkulunkulu evumile esabantwana. So abantwana basiwumshado. Umshado izivumano phakathi kwesilisa nowesifazane phambi kukaNkulunkulu, phambi kofakazi ukuthi bayohlala bobabili bahlukaniswe ukuba umshado ukufa. Umshado-ke loyo akufaka abantwana. So kunabantu abafakela abanye abantu ipressure yokuthi babe nabantwana, babenzisa izinto ezibuhlungu ukuze kube nomntwana. Cha, akubuyi kuNkulunkulu lokho, kubuya ebantwini. Umshado awusibo abantwana. Umshado umntwana noma abantwana bayisibusiso emshadweni. Ngikhulumile ngendaba yokuhlalisana. Lesikhathi samanje sekukukhulu kwani ukuhlalisana. Masishumayela ivangeli, enye inkinga esibhekana nayo ukuthi kunabantu abaningi abahlalisene. Uma sishumayela ivangeli kubo, ukuhlalisana, cohabitation ngesilungu, kuyisono ngoba uhleli wenzani? Uyafeba. Ukufeba ukulala nomuntu ungashadile naye. Ukuphinga ukulala nomunye umuntu ubushadile wena, noma omunye umuntu alaye nomunye umuntu oshadile. Ukuphinga. Noma umuntu ashiye unkosikazi wakhe lo ahamba ayoshada omunye kungasisi izathu ezivunywa uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu lo muntu ohleli kulowo mshado lo bayaphinga. So njengoba belalana nje every day njengabantu akuthiwa abasemshadweni kahle hle bayaphinga. Kuzisubuhlungu ukuthi ebandleni likaKristu nabantu ebesinabo ebandleni likaKristu sebetusa imishado engamile kahle phambi kaNkulunkulu. Bencenge inamba yabantu, bencenge umuntu, bencenge iminikelo abayithola kulabazana abaphila impilo engathokozisa uNkulunkulu. Kuhlalwe la kuthiwa umshado ongamthokozisa uNkulunkulu. Baphinga laba bantu. Ushiya unkosikazi wakhe wobusha, washiya unkosikazi wakhe wamphatha kabi. Ibandla lathula uma isuka yena yothatha lo mfazi umusha ahlala naye njalo ufika Sandila siyathokoza uJesu uyinkosi,
kanti uNkosi uJesu akaphili la. uJesu akaphili la kuphila khona ini isono, la kuphila khona ini ukuphinga. So ukuhlalisana ke kuyisono, ukuhlalisana kuyisono akuvunywa uNkulunkulu. uNkulunkulu akakufuni. So sithi ke kumuntu kaNkulunkulu ke qaphela lezi zinto ukuthi awuzenzi. Sengiqeda ke la kuhle sithinte ezinye zezinto noma sengiphetha la ezibalekile futhi sikhumbule nakho ukuthi sengiphetha okugcina umshado uyisipho esihle kakhulu esivela kuNkulunkulu. Ngithanda kumbhali la uSolomoni mayekhuluma ngomshado la kwiZaga 18 uverse 22 uveza umshado kuyisipho esihle kakhulu. Uma umuntu eshada wenza into enhle, akusiyinto embi, into enhle, iyathandeka, iyatuseka. Khumbula uma sibuka lapha kuGenesis, ubani waqala umshado? uNkulunkulu. Wangenisa lo wesilisa nowesifazane kuphi? Emshadweni. So yonke into enziwa uNkulunkulu yinhle. Uma iqala into enhle uNkulunkulu akubuka umuntu uma esebenza kuvela izithelo ezinhle uma esebenzile. Awubuka umuntu uma khulisa kahle abantwana nje ukuthi uNkulunkulu sibakhulisa kahle abantwana. Kuvela izithelo ezinhle. Yabo? So yonke into enziwa uNkulunkulu yinhle. Ake sibuke ke iZaga 18 uverse 22 uthi ke la ofumana umfazi uthola okuhle, uzuzile isisa kuJehova. Uthini la? Uthi ofumana umfazi uthole okunjani? Okuhle. So when you desire as umuntu wesilisa or umuntu wesifazane, you desire a husband ezothokisa uNkulunkulu, ehamba ngwaNkulunkulu, kuthiwa la ufuna into enjani? Enhle. Ayimbi lento. Into eyenza ukuthi bomshado ube mubi impilo thina esiyiphilayo emshadweni, indlela esiyiphatha ngayo yenza umshado kuba ngathi into embi, kuba ngathi into engathandeki, kanti uNkulunkulu kusukela ekuqaleni wayefuna ukuba umshado ube njani? Ube muhle. So lo wesilisa nowesifazane ukuze niphile kahle, nithokozisane, buyelani la ezweni lakaNkulunkulu. Kuyonenza ukuba niphilisane kahle. Uma ubaba engayiphethe kahle, kwenza ukuba umshado ube mubi. Uma mama engayiphethe kahle, kwenza ukuba umshado ube mubi. Kodwa kusuka ukuthi uNkulunkulu wayehlosa ukuthi umshado ube mubi? No. Wayehlosa uNkulunkulu kuba indawo la lo wesilisa nowesifazane bathokoze, they get life fulfillment. Inhloso kaNkulunkulu. They build a life together. They build a family together. Yabo? So umshado ke into enjani? Enhle ebuya kuNkulunkulu. uJakobe mayekhuluma ngezipho, ngiyayithanda lencwadi, izipho ubonisa ukuthi izipho zonke ezinhle zibuya kuNkulunkulu. All wonderful gifts, all blessings, all things that ozaziyo wena, that you hold dear and beautiful, love, caring, hope, a home, njengoba sikhuluma nge-husband and a wife, children, zonke lezi zinto zibuya kuNkulunkulu zinhle. Yebo zikhona emhlabeni ezimbi ezibuya eziqala uSathane. Yabo? Kodwa into enhle ibuya yonke kubani? kuNkulunkulu. Uthini la ku Jakobe 1 verse 17 uthi ke la izipho zonke ezinhle neziphiwe zonke ezipheleleyo zivela phezulu zehla kuyise wokukhanya okungekho kuye ukuguquka nesithunzi sokuphenduka. Konke okunjani okuhla kubuya kubani? Kubaba ezulwini. So nomshado lo ofisayo noma lo mshado ohleli kuwo ngokwezwi likaNkulunkulu ubusiswe nguNkulunkulu. So sithi na wena muntu kaNkulunkulu uma uhlele emshadweni la wazi ukuthi lo muntu ohleli naye akusuka unkosikazi wakho, wamshiya unkosikazi wakho obusha, uphile sonweni, phenduka mshiye, kusuka lapho. Akusisi isibusiso leso. Uma uhleli ningamageni lesibhene emshadweni, phendukani, kuyisono kuNkulunkulu. Uma nihlelisene, nilalana, nihlala ndawonye, kuyisono phambi kaNkulunkulu, ufebe lokho. Shiya leyo mpilo ufune uze ezweni lakaNkulunkulu.
wenza into kaNkulunkulu ayishilo. Esikhathini esiningi nje umhlaba uma hliphi kanje, umubi kanje, ingenxa yey'nqumo esiy'thathile ezimbi. Ngashiya unkosikazi wami obusha, ngagijimisa intombazane enjani eseseyintsha. Ngathi lo mfazi usemdala, ngafuna lo musha. Ngathi lo mfazi usemubi, hey, phambi kaNkulunkulu kuyisinengiso. Into engizozenza emva kalokho zizodestroya my life, destroya abantwana bami nefamily engiphila kuyo. So ziningi izinto uNkulunkulu angayishonga abantu abazenzayo as end up as destroy a nation. So if you want to have a good life, if you want to have a life ezosiza wena empilweni yakho, isize umndeni wakho, isize nomphakathi, isize futhi nomphefumulo wakho, iya ezwini lakaNkulunkulu, ufunde into zikaNkulunkulu. Sibonile ukuthi umshado uyini, sesiphetha umshado isivumelano phakathi kowesilisa nowesifazane. uNkulunkulu nabanye abantu bengofakazi ukuthi bawuphila bahlukaniswe yini ukufa, yiwo umshado. Sengathi inkosi nganibusisa ekufundeni kwezwi layo. Amen.